Umile njalo uyabathwala bakhe uyabaweza ngaphesheya. Umile njalo uyabathwala bakhe simakade uyabaweza ngaphesheya. Jehova umile njalo akwazele kanani simakade uyabaweza ngaphesheya. Umile njalo ukhelelana mazina maningi aphinde amawase ngaphesheya. Umile njalo uyabathwala bakhe uyabaweza uyabaweza. Jehova umile njalo abavumi abavumi uyabaweza. Akhala wasuntu umile njalo abavumi Siyambonga uNkulunkulu. She would compromise amagigi azomnika imali to be here, just to be here for nothing. Now unento azoyilontsha, i-album, i-recording izobe ise oPhongolo mhla 17 September ebandleni lasendlini yebandla lakuphi kabi, eChristian Center. Bazalwane, ngiyacela uba simsupporteni ingane yethu. Nami nje angiwathanda amagigi, kodwa kuloli ngiyaya. Haleluya, siyamsupporta abazali. Uma ufuna imininingwane, uhlezi lapho, uzobuya buye. Lord, may God bless you, may He elevate you, may you be taken to another level for having served God free of charge. May God bless your event in the name of Jesus. May He provide the funders towards the implementation of your event. Be blessed in the name of Jesus. Simshayeleni izandla, alibonge igama leNkosi.